Mangibingelele emakhaya ngilithele nomhlahlo wesimo sezulu mbuke lithanda uba namafu ngasokhino seningizimu namhlanje ebusuku njengoba nizibonela ngezithombe ze-satellite kanti namathuba emvula athanda ukusabalala ke mbukeli ngasokhino nasifundazweni Western Cape nase Eastern Cape kanti umsingo bandayo esifundazweni KwaZulu Natal uzohambisana namathuba emvula ngaba u60% ikakhulukazi endaweni ezimaphakathi nesifundazwe kanti endaweni ezisenyakatho mpumalanga nezwe amathutshana nje emvula engalindeleka ukufaka phakathi esifundazweni iGauteng kanti ke nakusasa mbukeli imvula zingalindeleka ngenkathi zasekuseni ngasokhino sempumalanga ufaka phakathi isifundazwe Eastern Cape naKwaZulu Natal nezibhadu zenkungu zingalindeleka mbukeli endaweni eziphakeme enyakatho mpumalanga nezwe kuthi ngokuhamba kosuku ke silindele imvula ethanda ukusabalala eNorthwest naseGauteng kodwa izothanda ukuba namandla empumalanga nesifundazwe impumalanga naseLimpopo ngixwayisa ke mbukeli ngemvula engathanda ukuba nobungozi enyakatho nesifundazwe KwaZulu Natal nangasempumalanga nesifundazwe impumalanga ikakhulukazi endaweni ezingasemkhondo kanti eguni nesifundazwe KwaZulu Natal umoya uzothanda ukuvunguza ngamandla uphume ngasenyakatho mpumalanga ke kanti nakusasa ke mbukeli ngiyaxwayisa ngemvula engaba namandla engahambisana nezikhukhula empumalanga nesifundazwe Limpopo nempumalanga neshisandlo ngalindeke eUppington esifundazweni iNorthern Cape amazinga okushisa phansi ebusuku namhlanje lithanda ukuphola ke mbukeli maphakathi nezwe DR 7 kube 8 degrees eBloemfontein eBethlehem khona kuzobe ku9 degrees kanti ngasokhino sempumalanga nezwe kuzobe ku18 degrees eThekwini naseRichards Bay empumalanga eMbombela kuzobe ku16 kube u17 degrees ePhalaborwa ngasokhino sentshonalanga eCape Town kuzobe ku12 degrees ebusuku namhlanje izothanda ukufudumala ke mbukeli saseKapa lodumo ngo25 degrees kube u28 degrees eCalvinia liyashisa mbukeli eUppington ngo32 kube u27 degrees eKimberley kanti lapha eJohannesburg uzothanda ukuba maphakathi mbukeli ngo23 degrees kube u25 degrees ePitoli kanti esifundazweni KwaZulu Natal lipholile mbukeli ngenxa yemvula engalindeleka ngasokhwini ikakhulukazi eThekwini ngo22 degrees libande eMthatha ngo19 isimo esifanayo eKomani ngo19 kanti eGqeberha khona kuzobe ku21 degrees enyakatho nezwe empumalanga kuzobe ku21 degrees eMbombela kube u24 degrees esifundazweni iLimpopo ngizobamba lapha umhlahlo wezulu emakhaya infisela ubusuku obuhle.